Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Balile uthi mina nginokuphupha ithuna libhodlokile linomgodi mhlampe la mama noma lasekhaya, ngabe kusho ukuthini lokho? Ngicela ukuthi usubscribe ngaphambi ngiphendule, uye ku-YouTube uyobuka ama-video la ngichaza khona ngamathuna ahlukahlukene ukuthi kusho ukuthini ukuze uzothola impendulo e-right. Uma ukuthi ke ithuna oliphupha libhodlokile linomgodi lingekho nje esimeni esi-right, lokho kusho ukuthi ke khona abagangayo lapha ethuneni lomzali wakho noma ethuneni lesihlobo sakho. Kunabantu abagangayo okungenzeka ukuthi basebenzisa imithi engalunganga. Uma unombuzo ungabuza ku-comment ukuze ngizokwenzela yakho i-video nawe ngifake ku-YouTube.